7. Talk too early. Oh, Indaba. Talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba. Ezocansi on Indaba njalo ngo7 kuya ku8 p.m. It's 7 o'clock at Thursday. It's time for is Sex Indaba. And Luhlelo is not suitable for ingane. And because it's Thursday, yoqala enyangeni, the 4th of August, 2022. Namhlanje sine OpenLine. OpenLine, it means which asina topic. You give us a feedback from izinto advising ngazo previously, or you ask anything ethinta umdavazo Perry says so inkonzo yasekamerweni ezocansi. Hello, Doc. Power of love. Hello, Mthiyane. I'm good, sounding energetic. Angithile power qedwe unginikeza nomthiyane manje it's going down my spine, going down my legs. Uyayibona nje. That was going to be my next question. Between power. Yes, between the power of love, because love is an emotion, love is a language. So would you rather have it physically powerful or just emotionally? Well, it depends ukuthi wena ukuthandwa kanjani. Oh, now that I heard you uthi gijima ngasemlenzeni, you said it ngesingesi. So it can't be a feeling. It can't be an emotion. Right, Mthiyane. I'm good. By the way, ngithethisiwe Richmond izolo kuthiwa ngendlela wena okhuluma nami ngayo redweni abathandi abantu base Richmond. Bathi baba nomona. Yeah, nabantu basempangeni futhi bathi abathandi indlela yabo engikhuluma ngayo nawe. And everywhere nabasemaqonqo futhi they say so everywhere kona se Cape Town bashike fanayo. Should ba nomona ngami nawe empeleni. Actually there's a lot of power la le eyenza abantu ngaphandle ba feel ukuthi laba bobabili. I tell you, Doc, I've learned people use the ligama olushoyo lomona. Ngiyazi ukuthi in English kusho into eyodwa. But umona nesikhwele izinto eziwu2. Umona is when you are jealous. When you're envious, uyamkhalela lo muntu. Yes, but musuba nesikhwele, you know. I wonder ukuthi bafilo kuphi isikhwele noma umona yini. Ilokhu ukuthi I wish I was there. Like women would always say ukuthi oh yeah, mina the way ukhuluma ngayo kanje nami but udokotela yabo akakubizi kanjalo, even the way abiza ngayo igama lakho uyawudrag lo yabo. Sure, so we open line namhlanje dokotela as we kick off a women's month. So last week sasine ne women's only table. So namhlanje is free for all, but if you think you want my advice on how to treat your woman especially, this is the place. So we open line namhlanje. For sure. Sure, the number it is 0861 596 596. Kwashenye out ngihlangana naye kushuthi bengithenga cappuccino yazothi okucela udokotela ukuthi asho inamba yohlelo ubonisa ngakwazi ukuyisho ngazothi come on udokotela usuke ready to give you advice. So iyeke indaba yama numbers nama socials Do you want to prove them wrong? Well, of course I can. WhatsApp number yethu it is 0789342827. Oh nice. So udokotela good kuma numbers ke kushithi even nama round with mangaki. Numbers ningi but. Yeah. And it does happen, Doc. Kuthiwa mawubuza umuntu wakho ukuthi kambe kuchanyuke kangaki la. Kube ukuthi it was so nice ngendlela ukuthi I lost count. Angaqamba manga kodwa Mthiyane. Well, you know ukuthi kuningi abantu besifazana abakufake. Fake. And I think because it's Women's Month, it's about nina as abantu besifazana. Just be honest so that nabo abesilisa balazi iqiniso. So ngokuthi what do you need, what do you want and what do you like. Nazoke. All right, ungaya kuma socials, the Facebook page yethu ithi Indaba with Alex, and would like to hear you comment about this thombe sisifakile lapha ku status sethu as well. Feel free to tell us kufaka isithombe lapha Doc on Facebook page. Ungenzani? Sika sisi ofulathele. Yeah, no. Usisi ofulathele and ufake underwear, I think imnyama, lace and something. So ngifuna ukusho kuningi ziyele wena so that uzosibonela. And you know what they say about black underwear? Let's hear it. Lace. Let's hear it. You know, if black isho ukuthi uzomdominate lo muntu, you're going to take charge. You're going to be on top. And the lace it is excess. Uthi ngizokunika indlela yokuthi ungene. Ngiyakuvite. All right. Doc, abaningi may not be familiar ngizokhuluma indaba invitation. Yes.
Abaningi may not be familiar with leli gama elithi impene. Yes. And apparently itholakala kubantu besifazane into eyenza ukuthi alangazelele ucansi ngokweqile. Awichaze leyo nto yini? Into umuntu adalwa nayo or ifana nokusqueetha kanje ukuthi some women have it and some don't, Sure. or if ukuthi umuntu onempene is something to be embarrassed about. Look, Mthiyane, impene, especially mwisho ngesizulu, Yes. it's generally into that is relating to women. Okay, and I think ukuthi kuze kushiwo kanjalo igama elithi impene cishe kube igama elibi ngoba kuba sengathi if umuntu wesifazane ulithanda kakhulu ucansi on excess, it's wrong. But if umuntu wesilisa, is it right then? Uyabona? But I think it's one of those things futhi nje manje kuyi Women's Month ukuthi as kuba khona izinto in society esizijwayelayo kanti at the same time ziyamgcinezelo ziyamthuka umuntu wesifazane kanti komunye umuntu wesilisa if elithanda kakhulu ucansi kuthiwa hey He's the man. Yavutha, he's the Yeah. man. But lo Yeah. wesifazana ngathi kufanele ungalithandi wena kakhulu ucansi. However, Okay. I know ukuthi vele in society if umuntu wesifazane kuzoba uyena ozolithanda kakhulu ucansi more than Yeah. indoda, Yeah. usefaka relationship under pressure. Yeah. Ngoba indoda is then seen again in society as umuntu responsible for ucansi. So Yes, if engasakwazi yes. ukukeep up nawe wena olithanda kakhulu ucansi kuba sengathi he's a failure. So Okay. which is why in society kuba sengathi mulithanda kakhulu wena it's Yeah. not too good ngoba lo muntu omunye uyamdepressa so to speak. However, Yeah. most of the time ukuthanda kakhulu ucansi Mthiyane is an addiction, you know, like any addiction. Uzothola ukuthi isikhathi esiningi nabo abantu abalithanda kakhulu ucansi besifazane uthola ukuthi izinto ezifana notshwala bayawuthanda kakhulu, izidakamizwa thizeni, insangu njani ukuzwe ke nangesintu kuye kuthiwe utshwala buya esinyeni kumuntu wesifazane. Yes, Meaning kuyakwehlela ukuthi- ngezansi. Yes, if esephuza umuntu wesifazane kuba nokuba easy nje nanyana, you know, ngingasho ukuthi Yeah. easy but sengisho ukuthi uba relaxed and Yes, you know yes. abe more aroused and things like that. So Okay. utshwala can do that. However, if there is a family history thola ukuthi nasekhaya kune family history of some addiction, even if ingayona yocansi, it can happen ukuthi lo muntu naye agcine Okay. sezithola elithanda kakhulu ucansi. But Sure. I have known and sengikutholile even through my patients ukuthi Yes. baningi abanayo impene Mthiyane kanti they've been sexually abused in the past, whether by a past partner or esayingane njalo. So kuyindlela yakhe le Yeah. almost to pay back but to get power kulento yake yathatha ipower kuye. Okay. But also ama-infections Mthiyane, kunama infections kumuntu wesifazane emenza alume ngaphakathi ukuthi angathi akahlala izinwaya. Yeah. So kugcina nako lokho kuba ngathi unempene kanti umuntu une-infection thizeni emenza ukuthi ahlale lunyelwa njalo Yes. ukuthi anwaywe. All right. Well, masijene manje asikhuluma ngale topic nje kuphela. Sikhuluma nganoma yini enye. So ungafona khona manje 0861 596 596. Esuke ngisalindele ke ama calls dokotela. Ikhona indlela ongasi-advise ngayo engaba polite yokuthi inform umuntu wakho ukuthi awusamthandi ngale ukuthi uzucheat because ukucheat it means ukuthi inyawo zakho uxamalazile, you know, you straddle between ukuba lana lapha. Yeah, mhlawumbe fanele sike siyenze kube topic nje leyo On its Mthiyane, own, on its yeah, own. But yeah. you know, we generally say ukuthi khuluma before ukhumule. Yes, So yes. by the time usufika lapho wena usuzitshela ukuthi hey lo muntu angisamthandi kukhona izinto esezenzekile uzikhulumile yini na. You know, sometimes abantu benza i decision yokuthi afuna ukubreak up nawe kodwa engakakhulumi nawe akutshela ukuthi nazi into engazithandi nengajabulile ngazo. And I generally say ungabohlukana nomuntu usamthanda because sometimes ukuthi uyahlukana naye kanti it's anger kuzothi uma sekudlula lokho senifuna ukubuyelana sekunenkinga nomunye usedlulile anisakwazi ukuxolelana ukuthi hayi buya walala nobani wena kade sihlukene. It's important khuluma qala even before uyicabanga into yokuthi uhlukane nomuntu, but be gentle, very important. If so decide ukuthi ngiyahlukana naye yenza sure ukuthi awumshiyi yena necashaze elibi. You know, I always avuka ubhlungu umuntu ethi ngiyahlukana nawe ngoba induku yakho encane noma ngoba umanzi ngoba umkhulu. There's no need for that. Protect image yakhe nesithunzi sakhe ngoba wena so i-decision yakho le uthi uyahlukana naye. You should gently ukhulume naye and umenze aware and make it about wena, but be direct. Angathi meqede conversation angazi ukuthi so uthini on off yenza sure ukuthi uyamtshela ukuthi no lokho akungisebenzeli mina ngalezi zizathu ezithize. So be open. Yeah. Yes, at the end also be open.
All right. Indaba eGagasini 0861596596. Ngizothatha ke nama comments akho. Ungabuza umbuzo noma ufake i-comment and ungaya ku Facebook page Indaba with Alex #ezocansi noma uye ku Twitter @AlexMthiyane ezocansi. Right, we have Anonymous now on the line. Sabona Anonymous. Yebo niyaphila Mthiyane. So right brother, njani wena? Hayi ku right. Anginawo umona nganodokotela ubekuthiwa kuyangami ngabe nje nisebenza ndawonye. Oh, usho ke isikhwele. Yeah, isikhwela ayichasikho. Ah, good. Number one. Yeah, udokotela nginenkinga ke encanyane la. Umuntu wami sesithandene naye yayo2. So mina ngihamba ngiyochecka angalutho. So yena uyile clinic kwathola uthi upositive yabo. So ukhulelwe ngifuna ukuzwa ukuthi imake upositive ini ukukhulelwa noma uthi positive ngegciwane elithize. Upositive ngegciwane. Wasiba positive ukukhulelwa. So ngifuna ukuzwa ukuthi ayikho mhlambe into ngeke ingane itheleleke mhlambe. Okay. The fact that bamtestile manje it means ukuthi sebemprepareile ukuthi kube nezinto ezizokwenzeka zokuvikela ingane. Ngesikhathi samanje ingane ivikeleka almost 90% of the time ukuthi ingane ayibi nalutho ngenxa yemithi esikhona ikwazi ukuprotecta ingane if kukuthi umama utholakala ukuthi upositive. So if you are worried about ingane almost ayikho into e100% in medicine but almost cha ingane ngeke izitheleleke. Okay, ayingaba ukuthi usuka linyaza ikhansela umqondo lamthethisa lathi buka nje ufika ngabade lento yalunga yabona. No lalela. By the way, kukhona imithi esimnikeza nomuntu memithi from the time mhlawumbe umithexa early kunemithi ayisebenzisayo. Kukhona lo ofika esibhedlela sezoteta manje sesikwa uthola ukuthi useyasikwa manje lo muntu and imayithola manje ukuthi upositive. Kunento zakhona futhi zokuprotect ingane ngalowo mzuzu. So if ukuthi usamithi manje then I'm sure there's going to be enough time to protect ingane. All right, yabonga. Sure. All right, Fethu, all the best and congratulations in advance. Thank you. All right, siyabonga. I have usisi on Facebook, uthela igama lakhe. Uthi ngiyashefa zize iphinde zihlume akukho umuntu ofikayo. So kusho lana uhlala shame esinakekela kodwa manje prepare but igcine ngafika umuntu. So manje usethi ke uya give up. So it's an advice. Do it yourself. Why uzudinga umuntu zenzele wena zenze wena. You know, but also ungathenga nezinto amadildo ziningi izinto ongazithenga uzithinte ngazo uzinwaye ngazo wena for the sake ukuthi uthole sexual pleasure. Yes. Okay. All right. Indaba eGagasini will do that. It's ngithatheke umunye Anonymous now. Welcome to Gagasi Anonymous. Lohlelo alukho suitable for izingane. Sekubingelela Anonymous. Welcome to Indaba eGagasini. Kunjani Alex no dog? Sikhona eThekwini Anonymous. Siyaphila yeah ngicela ukuba Anonymous. Dog uyaphila? Ngikhona babu right? Ngizozama ukuba brief nje. Uzoba short. Mina nomuntu wami sesithandane for unyaka we6 lo. Kodwa uqala ukuya ocansini it's been a year. Good. Because she was a virgin so befuna ukumrasha so ngaba patient. Okay. So for a few months akazange asebenze lutho. I was pulling out and then waqala ama contraceptive pills. It's been like 10 months manje. So by pulling out you meant ukuthi wawuchamela ngaphandle? Yeah, yebo bengichamela ngaphandle. Right. So I decided ukuthi aqale contraception, right? Okay. Wathatha amaphilisi. It's been like 10 months manje. Sure. For I think like 7 months she was doing well ewathatha kahle accordingly, but now usenomkhuwa ongiwarishayo ukuthi every time eze kumina usevela athathela imhlophe. We had our jump it doesn't matter ukuthi ubethatha elinjani that day but uzojumpela kwelimhlophe because she had one of abangani bakhe ethi liyasebenza. So ngizama ukubuza la ukuthi ama chances angakanani ukuthi abe functional amaphilisi if esethathele esenza lokhuba wakhe lo. Yeah, look, amaphilisi lawa
designed ngendlela yokuthi kune hormone thizeni ephakathi kuona ekuyiyona ekusiza ukucontrol icycle yakho ukuthi uzoya nini esikhathini. So iyona ekwazi ukublocker ukuthi ungamithi manje nokuthi iqanda lizovuthwa nini masuya nini esikhathini. If yena engaliphuzi ngendlela eseliphuza njenge emergency iphilisi kuphela uma kade niyocansini, number 1 akavikelekile ngokuthi amithe, but number 2 usefundisa umzimba wakhe ukuthi noma kuukuthi ubambile awukhiphe. So kuyothi one day lapho senifuna ngampela ukuthi seniyafuna manje ukuthi abambe umzimba ngoba usujwayele ukuthi lona uthi noma sengike ngabamba uyakhipha, sokuba inkinga lokho. So if kuukuthi unenkinga yephilisi, ngiyazi ukuthi kubantu abesifazana abaningi ngoba iphilisi uliphuza every day liyakhohlakala, ziningi ezinye indlela. Kukhona lokho kuyipatch okunjenge iplaster nje okuthathayo akunamathisele somewhere emzimbeni akushintshe once a week. That is generally very easy. Njalo mhlambe uzobhala ngesonto uyayishintsha, ngesonto uyayishintsha njalo. That is generally easy. Akaphuza iphilisi, akudinga khumbula every day. Kunemjovo, of course imjovo nayo inama side effects yawo, even na kwinkanuko yocansi. Kukhona nezinto ezifakwayo ngaphakathi kuwena kuthiwa ama IUD angalasta even 5 years. Kuningi khona naloko kufakwa ngaphansi kwesikhumba sakho futhi. So ziningi indlela. So I would advise ukuthi if yena akakwazi ukucontroleka ngiphilisi kuphela, akakahamba alibonana nodokotela wakhe so that azokwenza into efanelene naye, kungabe ukuthi uhlukumeza umzimba wakhe. Yeah, ukukunqamula nje because besitshela nje ukuthi usenokublotter nje lately akasazi ukuthi bekwenzakalani, because before icycle behamba kahle iregulator amaphilisi, but now since esewajumpa manje usenokublotter so much decide ukuthi this month wayeka totally aqale kahle next month. So it's very confusing. Yeah, so manje nje bethu uzoyeka nizosebenzisa ni pull out method noma nizosebenzisa condom? Ay ngeke, angisayijwayele ngize ngisakwazi. Okay. Uzofeyila ukuphuma. I know bese ama morning after, so I don't know ihormone engaphakathi kuyena ukuthi sekanani and izokwazi ukusebenzisana nama morning after pills. Yeah, lelela ama morning after it should not be your friend, okay? Morning after should definitely not be your friend ngoba uthi wena you assume ukuthi umithili izolo, so kusasa so uyayikhipha leso sisu. So really fine, tholani indlela eright okuyiyona ezonisebenzela masinisebenzisa yona as a contraceptive yena. Okay, ngiyabonga kakhulu. All right. Good luck. Right. Indaba ekakasini. Ngizobuya ke ngifunda nama tweets nama comments on Facebook Indaba with Alex and on Twitter at Alex Mthiyane #ezocansi. This is Gagasi. Lo hlelo alungele abancane. Right, siqhubeka usekakasini 0861596596. Namhlanje asinayo i-topic, sithatha nje ama calls akho, buza noma inofisa ukubuza ku doc noma usinika nje i-feedback kulolu hlelo. Siba khona njalo ngolwesine from 7 to 8 and lolu hlelo ngalibamba ku YouTube channel yeGagasi and na kwi app Gagasi FM khona ne podcast ungakwazi ukuthi ulalele as well. Ngisemerisburg ke now 0861 596. Someone anonymous? Sohlaza, mina dokotela njani? Sikhona baba. Siphilile ndaba zethu. Sikhona. Unkosi yami. Hayi wedokotela la angazi. Chithi nginalomuntu le we've been seeing her from last year ngo November. Manje she's so principled. Kodwa principled ngalendlela yokuthi although engeyona ilokhuzane ivirgin kodwa uthe nje siyoze siqala ukwenza izinto kahle next year. Wow. Manje inkosi yami angazi noma kusekhona into kanjalo and yazi konke siyakwenza konke although singakabi khona mhlambe like in forward yabo. Yes. Sisabonana nje because even nange age ishiya kakhulu yabo, so nje usewumuntu omncane but she's not imake nishiyana iminyaka mingaki wena neminyaka mingaki wena? Noma ngeke ngiveze kahle nje mhlambe it's more than no anonymous anyway. Yeah. Angithi like 12 years. Okay. Oh, okay. All right. Yeah. So manje the question is uzo survive kanjani kuze kufike next year? Udokotela ukuthi inkosi yami
ayikho mhlambe indlela mhlambe ngamkhonzenta Oh, shame. Yeah. uyabona Mthiyane mfethu masikwenza lokho sikwenza uyabona ukuthi no we can always go yabo sesingaqhubeka siye kwenye phase yabo Yeah. kodwa manje yena nje she's always pushing me away yabo to an extent ukuthi yabo angazi bengayazi ke lento usavele masubonana vele nje angithele phentila nabo ngicale ukuthi hawu manje mangithi ngiyalenda hawu We've just dropped him. Sorry. Yeah. Look, Okay, sorry, bra. use akasekho ne? Yeah, no, akasekho, yes. Alright. But bese simtholile futhi. Yes. Look, ekugcineni yena nalo sisi bakwi relationship and it's important ukuthi bebo babili bakhulumisana about their own plans and ama intentions ukuthi bazimisele ngani nge relationship. If kukuthi usisi mhlambe yena uzama ukuthi azamshade uyamtshela njalo ukuthi kuyoze kube next year nini. So in other words uyamnikeza lesikhathi to do something about it. Yeah. I think kumele bakhulumisana ukuthi yini lo ufuna ize yenzeke, is it about inyanga ezithize ngoba mhlambe mokunjalo it's about ukumthemba akakamthembi ngendlela ukuthi usengamdedela yini ukuthi angene kuye and impilweni yakhe ngaliyo ndlela mhlawumbe usisi has been hurt before and useyasaba manje ukuthi avele adedele umuntu noma kanjani engakamprove ukuthi ngempela are you worth it na nokuthi unayo any staying power ungafiki njena ushaya hit and run. But also kune relationship strong gabe eformekayo ngesikhathi ningakalali nomuntu kuba ne bond of friendship nikwazi ukuthi nibe intimate even without penetration and ngisho njalo nje ngoba ziningi indlela ukuthi nenze ucansi ungazange wena uzumpenetrate umuntu ungene kuyena. You know, cuddling, ntintana, nkhothana, zonke lezo zinto that you can do without necessarily ukuthi umuntu umpenetrate. I think balapho doc ngoba umzwile ukuthi uthena sense konke okwenziwayo but inkinga uze wathi abakabe na kuma four walls. So kusho ukuthi kwayona oral indoda isiyahleleka manje kuyibamba. Yeah, so it's really about but mhlambe ke nayo ubhuti kufanele azame ukuthi I respect isicelo sasisi if he understands ngoba I think he does not understand why lo sisi enza kanjena especially uzothi awuyona intombi into manje suke wayenza lento but why yona so it's communication first. Manje mucabanga yindaba engafuni ukusho ukuthi iminyaka yakhe emgakanani because kwayona ukuthi bashiyana ngegap ka 12 years akubanga into elula. But 12 years is not a big drama. Uyena ubhuti ozijajayo ubona ukuthi if ezosha iminyaka yakhe he's doing something wrong and there's nothing wrong. Uthando has got no age really. As long as lo muntu over 16 or 18, right? Yes, as long as exactly. All right. Siyaqhubeka ke sikumunyu anonymous now. Ngifuna ukuthi ngibahambise ngoline. Emoy River. Hello anonymous. Uthiniyaphila. Siyaphila kunjani kwena? Siyaphila umkolele kumpindo lokhalayo ngifuna ngemgaqweni manje ngine izimoto ngazathi la ucaba umgwaqo. Okay, no problem mfethu. Asizwe ke mbuzo wakho. Kuba khona ukungibona. Ngicela ukubuza la umfuthi kudokotela. Nginenkinga yomuntu wami uvele walida ngalendlela nje engaqhelekile. Uya manje esikhathini uphumile aphinda aqale phansi. Qale wakhomba ukuthi sengazathi izinto abantu abantu abaqeda ngaze ngadaleka akakayidokotela. Okay. Hello. Yes ngilalela first. Then ngase ngithi akakayidokotela kuba ngibona ngathi imithi yesiba yimsiza. Udokotela wamfaka iscan then wase ukuthi ufuna lathola umjovo wamnika amaphilisi wangawuthatha umjovo ngoba imali yazangenela usikhathi. Okay. But kube ngconywana ngasenike lo maphilisi ngoba manje uyaqhubeka nokopha kuthule kophe ukhala ngamaphini kakhulu esimini ngaleso sikhathi uma ngakopha. Okay.
Look ukopha isikhathini esiningi kumuntu wesifazane isuke ihambisana nezinto ezifew either ama hormones akhe lawa a regulate ukuthi uzoya nini esikhathini uzoya kanjani esikhathini iwona suke engekho right ababalansile kahle kwabanye uthola ukuthi kusuke nomhlume into emelile ngaphakathi kuyena either lokho sithi fibroid of which fibroid kuyinyama yakhe lo muntu akusona into eyisilonda kuyena ngaphakathi suke ngathi ivele ihlume kakhulu ivuvukale mase iyopha kakhulu ngoba iwena so agcina opha njalo noma enza ucansi noma wane stress noma nje nangasikhathi ema period agcina esopha kakhulu khona okunye akhule ibe nento phakathi sithi polyp okucisha ngathi kuba yinsumpa but egcineni kusuke kunento emilile ngaphakathi or ukungcola okukhona ngaphakathi kuyena esibelethweni konke lokho kusukhamisana nento ya hormones that is why either sokunikeza lo mjovo noma sikunikeze into yokucleana isibeletho noma amaphilisi lawo okupreventa so that ama hormones akho abalansiseke kahle ngizoyishiya inamba yami lapho at the end ubokumlethe lapha ku Dr Mthiyane ke ngimclean isibeletho and then uyosifonela futhi usitshela ukuthi kube njani after that. Nokulungile mangizozama uyithatha ngiyabonga. All right. Sibonga kakhulu. We'll give out the number egcineni and you can listen to the show kusele iqale kuze kufike egcineni. Mangabe sesewuya kwi app uyidownload nje for free. Namhlanje sine OpenLine. Ubuza noma ino Facebook uyibuza noma usinika nje uvo lwakho. On Twitter khona umlaleli lana obuza ukuthi ngicela ukubuza Dr Mthembu ukuthi ukusebenzisa imbiza komuntu wesilisa njengeyikhuthazi kanje zomdavazo kunomthelela muni kuyena emva kwesikhathi. Imbiza depending ukuthi kunani phakathi imithi yesiZulu iyasebenza okay and imithi yesiZulu is probably healthier and is more imvelo than limited yethu thina odokotela lesilungu okay because lokho kwamaphilisi njalo njalo gcina sokukhathaza umzimba yiko ngithi kuyizikhathaze egcike nayo izikhuthazi however Mthiyane I must say this kukhona abantu asebenza ibusiness ngaloko bayazi ukuthi abantu sebegcina sebengena emithini yesiZulu rather than ukusebenzisa amaphilisi kuze kuvuka induku nokukhuthaza umzimba abanye sebethatha yona imithathatha inhlaba nje lekuze kubaba agaye wona lamaphilisi wrong wona ukuthi uphuze lembiza ubona ukuthi hayi imbiza ayibanyasha kanti uthathe wona lamaphilisi wrong so which is wrong however if kuukuthi umuntu wesiZulu nje pure ubangalala uthatha ubangalala umuntu uthathe impesu uthathe zonke imithi engahlanganisiwe nento eziningi imvongothi zonke lezo zinto yebo they do work just to boost but nakhona ungakusebenzisi phela kakhulu ngoba umzimba uzogcina so depend akona iaim yayo imbiza yesiZulu ukuthi iclean ivula imthambo yakho yegazi ukuze igazi lisebenze kahle khona induku izokwazi ivuke. All right the doctor uyakhumbula earlier on ukuthi bekukhona ubhuti lobekhala ngokuthi u-girlfriend wakhe umlindisa isikhathi sokuthi boze besha umdabazo next year. For sure. All right khona advice ke eqhamuka ku Twitter la. Ngizoyifunda nje ngoba injalo evela ku Spa. Uthi lo mjitha okhala ngokuthi uyoze eyenze next year isex iqiniso ukuthi icherry yakhe ayimthandi. If she truly loves you she will break rules but if she is not she would put limits. Naso. Yeah look ngifuna futhi bonke abantu besilisa bayilalele lento engishoyo. Again I've said it before. Just because umuntu wesifazana akafuna ukulala nawe akusho ukuthi akafuni wena. If usisi engakafuni engakabi ready ukulala nobhuti kunezathu thizeni find out what that reason support her it's not always about wena nokuthi wena ube fulfilled as a man mhlawumbe kunama issues lapha adinga khona ukuthi ummele as a man and support her and make her feel protected rather than ukuthi lento ujike uyenze about you ukuthi if inkanuko zakho wena they are not met then udevaluation ifeeling yakhe ukuthi kushuthi akakuthandi so that's not the case. Okay. Angazi ukuthi how often does it happen doc ukuthi kube vice versa though kube umjitha olokho enqaba nebibi yabo thola ukuthi usisilokho elikhalela indoda lokho ishona lena le actually
When you meet abantu abahlukehlukene abanezinkinga ezihlukehlukene. Yes, it's true, Mthiyane. Most of the time, nakhona, if a man has been cheated on before, uthola ukuthi kunomuntu wesifazana akade emthanda ezimisele ngaye, lo muntu wesifazane wamjolela. Iba khona leyo nto ukuthi ucanse engabi nenkanuko kahle yalo ucansa ngalithanda uzomenza u1 ngoba mhlawumbe u1 is ngoba umthintile endaweni ezithize. Uthola kodwa ukuthi u2 uzothi noma evuka avele awe mase sekufuneka angene kuyena. Now the problem is with that. In societies vele sithi induku engasebenzi kanti uthola kuyona induku engasebenzi kunenkinga thizeni somewhere even psychologically ngisho nakuma patients amafike ezolungisa induku ngithi ke nelalela induku yakhe ayinankinga wena inkinga yakho ikutheni kanje and I think it's quite liberating if umuntu esazi ukuthi inkinga yakhe ikuphi ngoba manje la ngasemajitheni uma umuntu lokhu umshonisa lena le uvela cabanga ukuthi kushuthi uyazazi vele ukuthi either lincane noma ngeke ashaya into kuyiyona yona yabo kanti namadoda nawo aya calculator nawo angafuni ukwenza commitment angeke yes and maningi amadoda otholti ngempela unenkinga yenduku for whatever reason utholti uzoyishela intombazane kodwa mase kuthiwa ngivakashela hayi le doda hayi namhlanje angikho nto uyasaba ukuthi ngeke zakwazi ukuthi aperforme kahle ngendlela angabe uvela uze medilution nje simlungisele into yakhe. That's all. Medilution inamba zoyithola ngasekugcineni. Just to remind you, lolu hlelo alulungele ingane. Sikumhlengi now Maritzburg. Sabona mhlengi. Sabona Doc no Alex. Sure mfethu siyafuna. Yebo, ngicela ukubuza Doc, nginenkinga umuntu wami uyo adopa for 2 weeks and kuloko kwakhe umechama ubhlungu kwengathi uyadonseka ingaba ngazi ukuthi kwenzakalani uthi ube bleeder for 2 weeks yebo ubeqala bokuqala yebo uthe lokuqala ukuphumeza amahluli lokhu ukopha okuwukuthi okokuqala into engajwayelekile ukuthi yenzeke kumuntu avele ophe kakhulukazi if kunokudonseka futhi esiningi ungathola ukuthi mhlawumbe ubekade ebambile saphuphuma kakhulukazi if ukuthi kuphume nama clots kanjalo kodwa uyakwazi ukuthi ahambe achecke kodokotela nescan sibonise ukuthi khona into ade ibambekile ngoba kubalekile ukuthi if bokunjalo then asclean isibeletho sakhe so that icycle yakhe izokwazi ukuthi iqale kahle futhi afresh but it can be into ezifana no endometriosis it can be endometriosis kusuku nento ezimilile eziphakathi ngaphakathi esibeletheni sakhe nokungcola okuthizo khona but komunye if ukuthi kade prevent awayeka futhi upreventa kuyakwenza lokho ukuthi egcina opha more than was expected abanye abantu besifazana stress uma kuukuthi kune stress thizena bedlule kusona ngoba istress kuthena ezodokotela istress is a hormone called cortisol so leyo hormone leyo ithi menyukile meaning ukuthi une stress then izo suppress amanye ama hormones disturb lawa amanye ugcina sowopha that is why umuntu wesifazana yakwazi meke athuka avela ngene esikhathini because of that stress and shock so it's important to find out ukuthi if kuyinto entshe engakazi yenzeke there's a reason for it so that akwazi ukuthi aklineke isibeletho sakhe and kubonakala une cycle yakhe uthi njani sorry doc and in lena uyawona ube prevented and yasukuyenzeka lento so uconfuse ukuthi kuyenzeka into enjani yabo ubengayekile prevent uyaqhubeka still ithatha ngomhla 10 kulenyanga yeah look uyakwazi ukuthi ufole pregnant even if we are preventer by the way prevent was only 98% effective so akakahambe just to make sure a check ukuthi ubengekho pregnant so that esezocleana kahle because if kunensalele ezithize ezikhona ngaphakathi uzogcina seba ne discharge lokeba manzi uyabona kanti unongcolo khona ngaphakathi okudingakala ukuthi she must take care of okay ngiyabonga doc all right Indaba Kakasini we'll be back it's 1942 number 0861596596 open line now with sex Indaba siku open line all right on Facebook khona sisters othi hey Alex namhlanje kwenzeka isimanga angingafendi kanje kabili ngachama ngaze ngabrusha ngathinta khona lapho if bekuyisilwane hayi impela senza kamnandi engathi singahlale singenza akubona ubumnandi lobuya bengizenza mina for the first time so uyabona doc ukuthi khona I sense amahloni somehow ngibona ama emoji awafakile
and kusho uthatha le advice yakho ukuthi kumele uzenze. Yes, that is beautiful. Yangihlekisa lesilwane Mthiyane because most of my patients afika kumina ethi Dr. Mthembu sasamnandi isilwane. Sazangilala kamnandi isilwane. Yeah. Yeah. You as a sugar block is because of late. Abelaphi bendabuko nje on social media, even on this show, they have been saying ukuthi ukushaya indlu wabo kusuke kuyisilwane but usuke ungasiboni ama bad spirits. So nje itrendile nje leyo ivela from our traditional experts. Shuthi nabelungu banezilwane. Well, let's have a debate. Kube indaba yesintu meeting sex indaba. And then bese soba khona dokotela nangomunye la. Umjitha othi ucela ngimfihle igama lakhe. Uthi I once had sex with someone who's my friend. So at first we promised each other ukuthi ngeke iphindi yenzeke lento. But unfortunately kwaphinda kwenzeka and it was more better than before and sekwenzeke maybe 4 times. Inkinga I miss layer sex. How do I tell her ukuthi asiphinde senze futhi? Awe hadebe. Look, if kuukuthi boyithu bavumelana ngokuthi babangani, then they must keep it that way ngoba ucansi liyayispoiler ifriendship. Uthola ukuthi into more valuable nginobabili ukuthi nabangani more than ukuthi niyalalana. But if kuukuthi nakukulalana kunenza nibonde even more, then maybe you need to take it forward ukuthi how can we then nibe ne relationship kungabe ukuthi niyantshontshana niyadlana because already manje if kuukuthi bayadlana nje kuphela but they don't have a relationship, then ifriendship yabo izoshayeka nangokuthi phela umngani wakho Mthiyane umuntu okwazi nokumtshela ukuthi relationship yami kunje expect ukuthi uzokunikeza iadvice honesty ezoyakha leyo relationship yakho. But if naye eselala nawe manje ngeke sakwazi ukufulfilla loma responsibilities of being a supportive friend ngoba usezoba a jealous friend manje even if usomtshela ngeendaba zakho. So sex can spoil it, but yebo ucansi phakathi kwabangani can be very powerful and lingaba nama feelings kakhulu ngoba already sikhona le connection yokuthi niyathandana vele ngokuthi nabangani nine bond vele and ni close. So uma songena up closeness bubantomzodwa nepipi, then it just goes and consolidates liyanto. If kukuthi you're not sure about ukuthi yini relationship yenu nifuna ukuthi iye kuphi, stop doing it ngoba otherwise izo spoiler relationship so ungalahlwa khona ngongekho. All right. Indaba kakasini. All right, ithike ngikulayini ngizothatha uanonymous ose elokhasi eThekwini. Anonymous sabona? Yebo sabona. Yebo sikubingelela Anonymous. Minjani ba? Siphilile mfethu kunjani kwena? Sikhona. Dokotela. Yebo baba. Yebo ngicela ungilaphela dokotela. Angazi ngathi nenkinga noma yini, but umuntu wami sisithandanile naye close to I think close to 5 years now. Okay. And all of it kuke kwaba khona inkinga benazo ke kwaba khona ukuthi uke wachitha nami khona lapho engichitha khona. But saxolelana sabuyelana. So manje inkinga enginayo ke I'm even suspecting ukuthi usebuyelile to that cheating because njengamanje akafuni ngimthinte, akafuni senze ucansi, akafune lutho nje. You know, useze well sihlala ndawonye. Yes. So useze wakhipha nje wakuphisa ukuthi mangimthinta ngiyamnyanya and stuff like that. So kuba khona lo mbuzo ukuthi okay, is she now back to her old ways of cheating? Sure. Or is it just it's just a phase that I dlula kuyo and stuff, or because I'm really confused with okay, is she back with? And because it has gotten to a point where I even thought of just moving out and finding my own place. Nice. So angisazi ukuthi kwenzakalani. Yeah, sorry about that. Look, it seems to me nobabili nama underlying issues eningazange nikhulume ngawo. Nithe nyoma omunye esejola nomunye esepay back ekujoleni nabuyiswa unochaka ukuthi niyathandana, but still nanga ayina out ama issues ukuthi nomunye why did you do it, nomunye why did you do it, so that you understand ukuthi uma sokwenzeka futhi ukuthi kusayiliyanto or how to prevent it. Now right now what is happening kuwena, the fact ukuthi naye wajola it ikwenze wena wana insecurity, and yena on her side
naye uyakublame ngokuthi wajola because nabuyelana nangaxolelana kodwa ngempela that is why ethi uyakunyanya akathi uyakunyanya ngoba ecompare nalomunye umuntu ex whoever alala naye uthi uyakunyanya ngoba naye same as you niphethe isifo esodwa naye ucabanga ukuthi nawe walala nobani manje usiyakunyanya ukuthi umthinte manje if esenze njalo ngoba all she's saying is she needs you and she needs when to explain ukuthi either why you did it but also to reassure her ukuthi ukhetha yena and that it will never happen again. Nawe on the other hand uphethwe isilonda esifanayo uthi methula yena ekhalela leyo affection kuwena ubona ukuthi wena naye ukhumbula lo muntu niyabona niphethwe into eyodwa nobabili so what you really need nobabili is to maybe find a third person ozonsiza to be able ukuthi nikhulume ngama feelings enu yokuthi nikuphi but more ngama intentions nizimisele ngani nendlela yokuthi nimende nipolice relationship yenu ngoba nizogcina senihlukana ngempela kanti nihlukaniswa amanga into engekho nichuzene noyi2 but ama egos enu asa very insecure. Yeah, I think on that one, because we've tried engaging a third person in a form of therapy. So we've gone through it. We did so attend my sessions there too. We did it, and this is and then straight after that, Gabuela just back to square one. Got like a couple of months. Gabuela back to square one. And what kills me the most, though, everything I do right now, I feel so unappreciated because everything I do in mind, it's actually, akangiboni like but into wrong ezokwenzeka. So for example, just to use an example, mhlambe ngikhohle ukuflash toilet or something. So that will be a big deal, and izinto ezincane kanjalo that shouldn't be inkinga, they are now becoming annoyed. A problem. Yeah. Kodwa wena phela uboflasha phela nawe, okay? No, I think ngiyacela. No bemanation. Yeah, ngiyacela. Lalela bhuti, whenever kade kunenkinga ku relationship, even if nike naya kumuntu onisizile, it's not a once off eraser. Angeke izivele iraphe out leyonto. Kuzoba khona izinto ezoba ama trigger ezoyivusa into. And uma sivuka kulomunye umuntu ngeke asho kuwena ukuthi awe woza asikhulume nathi lento ivuka I'm insecure ngokuthi naye uzozama ukuthi alikha ama wounds akhe ayitreat ngendlela yakhe. So which is why after there has been any kind of break up or drama ku relationship, hlalani nezinye isikhathi mhlambe every 2 months or so let's sit down and talk. Are you still okay? Am I doing all right? That it's part of mending lento yenzeka ku relationship yenu. Yeah, nazo njengoba ihlalisho indoda uthi lento ifana nomlilo yabo lokhu ufaka ikhuni ize igcine ilungile. No siyabonga kakhulu mfethu and I like the fact that you raised your hand, you are concerned about your relationship yakho. Sure. Asiya in town. Anonymous? Yebo, ninjani? It's right Anonymous wena? Sikhona la inenkinga la enkulu upartner sengithandane naye isikhathi eside kakhulu. Manje inkinga yami kube ngizizwe ngazuthi ngincane wami manje nakuyena. Angazi kwenzakalani noma ngibe ngingezwa nje ukuthi kwenzakala senzani la ngathi ngimncane kunaye. Induku yakho ngathi incane. Ngizizwa kanjalo. Athini yena? Yena utshengisa ukujabula nje indlela ejwayelekile and uyakhama nje ikhathi zibeningi kodwa uyakhala ikhathi eziningi uyakhama Mthiyane uyachama okay ikhathi zibeningi phela sibeka kodwa mina ngiyezizwe ngazuthi hayi cha impela ingene usumncane. All right doc. Yes, abantu besilisa, that is the commonest complaint engiyitholayo. Abantu bazitshela ukuthi bancane. And that's a question ngihlala ngimbuza ushilo upartner wakho ukuthi wena umncane. Uthola ukuthi uwena. Uyazi ukuba mncane kwenduku can even be caused by ukuthi i-height yakho ingakanani, kukhona umuntu othola ukuthi mude or
mkhulu. Now in relation to the body uthola induku ayincane, but because umzimba mkhulu uthi mase ubheka ucompare umzimba wonke nenduku ibonakala ngathi uyucicana kanti akamncane, you know. What's important ngenduku ukuthi uma sekudlalwa ayiphume phela izoscora, and that is it. Use it ngendlela nawe owazi ukuthi kunama angles thizeni ozowashaya ngaphakathi kuyena umuntu wakho, wenze sure ukuthi uyamkhuhla endaweni ezithize, ngoba sometimes mhlawumbe uyena omanzi kakhulu, mhlawumbe uyena ovulekile kakhulu. So yithike noma senenza ucansi wenze sure ukuthi ushaya ngama angles azomkhuhla, whether ukuthi amathanga akhe uyawamncanisa wahlanganise, whether ungaphezulu kwakhe, whether uqhamuka from ngemuva, ufaka iphilo ngaphansi. So ziningi into engazenza so that kube nokukhuhla, umshaye ngeangle, umshaye eceleni, umgqamalaze, you know, wenzela ukuthi ngesikhathi ungena kuyena ipipi lakho lishaya udonga thizeni lapha kuyena, ngoba uma sungenile kuyena umuntu wesifazane kuphela into ayizwayo ukuthi uyakhuhla, uyangqina, khona lo ngqinda khona wawena. Impela nje kunjengoba nichaza, umsebenzi phela uyasebenzeka, hayi kancane kakhulu, kodwa manje lebhlungu iyona le ukuthi mina ngaphakathi kunalo feeling ukube ngathi akuthinti kahle. Shothi uyitshela yena. Yes. Wena because nango nje uyachama kahle, meaning ukuthi hayi uyambeka endaweni. Yes. Hayi na mhlawumbe more than 8 to 10 times impela. Boost confidence yakho mfethu, awunankinga wena. Booster nje confidence yakho. Sure siyabonga mfethu. Cishe ngamnika enye advice ebengeke good on air. All right. Okay, so ubambe nayi number ke maduze. I called for ama voice note stock ku 0789342827. Ake siwezwe ama voice notes. Kakasi? Ngibona emsakazweni ngafika emedulation ngihamba nomama oqala wayenenkinga eyilonda ngaphakathi engasayifuni round yesibili kubhlungu, kodwa ngathi mangifika emedulation udokotela wakwazi usolve yonke lonto. Nama nenkinga yokuthi ngisheshe ngifike rovutho ndabeni round oqala, kodwa kwesibili ngabe savumphela amandla, kodwa ngathi sengifike kudokotela yonke into ya right. Nestaff sakhe ke ngicela usincoma bandla hayi siphathana kamnandi yonke into comfortable, bakubuza right, bakwazi ukuchecka noma wenza into yenzayo bakuchecka ukuthi usase right yini, konke nje kuhamba kahle la. I really recommend it. Ngiyabonga. Nangifika inkinga la Dr. Mthembu, ngakwazi nokuhamba kubhlungu wonke amalunga ami, ayikho into ebese ngikwazi ukidla yonke into, bengadleki lutho. Uma ngithi ngadla yonke into ngibe nesilungulela, amathamba ami yazi bekukude ngifanele ngisukume. La ngisukuma beke ngiguqe ngelulo omunye umlenze omunye ngogoqe ngisukume ngathi ngizohlaba ngomlomo phansi, kodwa manje ngiright, yazi ngiright ngalendlela ukuthi ngathi ngibuya kudotha ngenze yonke lento akayenzayo, ngangigijima kwakuvela ukuthi angisuke ngejubane. Okay. Oh yes, udokotela uthi kwakuthi aguqe phansi ngomlomo yabo. Oh no. Siyabonga leyo feedback. Thanks God for that. All right. Doc, promise me ukuthi about 30 seconds la. Be quick, can you? You know I don't. Oh, okay. You don't do quickies. I know that. All right. There's a time for everything, yeah. Sure. Uthi ubhuti no anonymous actually. Ngifuna ukusho ukuthi umuntu wesilisa noma wesifazane. Ngicela ukubuza la kudokotela ukuthi njengoba amapipi enama shape angafani, amanye agwegwile, amanye aqondile. Uma wena mjitha walandela umuntu owavulwa ngenduku ebheke eceleni, does that mean ukuthi nawe usuzohamba kulo mgodo yini? No. Ingaphakathi lomuntu wesifazane Mthiyane liyakwazi ukunwebeka likhiphe ikhanda lengane, likwazi ukuthatha induku enkulu, cishe ngathi ngange yakho enkulu. Yeah. Encane, emfishane, egwebile ebheke eceleni, ngoba khona asuke ine shape. Mhlawumbe sikhulume ngawo ama shape ngoba khona ama shape ayinkinga. Ikhona by the way nokuthi induku iphuke. Iyakwazi ukuphuka induku. Told you not aware ukuthi iyaphuka induku yakho and then siba nenkinga. Noma imthambo iblockile ngenxenye, thola siyajika siyangalena. So no, if kukuthi uyayigwegule yabhuto omunye now it won't affect you. All right. So nanso ke topic 30 seconds. Yeah, 30 seconds. No, of course. Yeah, you did well. So ikhuluma leyo yamapipi neinduku ukuthi why amanye egwegwile kanamanye aphukile. Sibonga kakhulu Dr. Mthembu, utholakala kuphike iMedilution. Sise Medilution, inamba yethu 031-765-8475 eHillcrest lapho o Botha's Hill into eyodwa.
Richards Bay inamba yethu ithi 035 760 1569 kanti cell phone number yethu 061 4622 sisemedilution kanti ke nale ngxoxo esizikhulumayo noMthiyane nesikubhedayo nje eceleni uzokuthola futhi ngithe be da that's not what I heard. That's not what I heard. Uyazithola futhi na ku YouTube ye Sex Talk with Dr. Mthembu. Right, we've come to the end of the show namhlanje and siyabonga kakhulu ke. Ulalele Indaba with Alex Mthiyane on Gagasi FM. Special open line on Mondays at 7. Talk to Alex. Oh, Indaba. Talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha.